ibranchini yaseBarusheba. Nami ngizobonga amandla kaNkulunkulu awenze empilweni yami ngokuba angibizele kule ndawo yaseNtabeni noma kule bandla laseNtabeni. Ngike ngilande kakhulu ukuthi kufikaphi, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngakwenzile, njengoba ngithi nje akimboni oningana naye ngendlela angenzele yona. Kulezi zinsuku-ke nje kulonyaka nje uqala ngimnxusa uNkulunkulu, ngimcela ngoba ngingenela eNtabeni kungaphelelisiwe ukuthi ngiyumntwana kaNkulunkulu. Benginesimo ngifaka izinto, mhlawumbe abantu befike bebone, abantu abadala nabo babelazi, ngabachazela ngesimo sezino eyade ngifake igolide. Ngimkhuleka uNkulunkulu ngoba bengifisa ukufana nalo, kodwa kunezimo futhi ezingidlulelayo. Ngalo ngikhuleka ngingena emkhosini, ngimnxusa uNkulunkulu azibonakalisa empilweni yami. Kuthe kuzoba usuku langakusasa ngivuma izono, wathinta umntwana wakhe ukuba angenzele lowo musa ukuthi ngikwazi ukufana naleli zinyo legolide ebelingamdumisa uNkulunkulu kahle kahle nje liyisitha sikaNkulunkulu. Kanti ngesikhathi ngikhuleka ngimnxusa ukuthi Nkosi, ngiyacela ukuthi ngesikhathi sengivuma izono udate ayibhukhele engangibhukhele ukuthi ngizovuma ngazo, kusale saphuma konke ngoba isono nalesi semlonyeni wami. Ngempela uNkulunkulu uphendule umkhuleko wami. Namhlanje ngizombonga uNkulunkulu kakhulu angenzele khona. Ngizosise ngimbonga futhi ngimbonge nanokuthi sesekudlulile izinsuku zokuvuma izono, bengeke uma ngihlaseleke emaphusheni kufike ukuthi ngithi uJesu Kristu inkosi. Kodwa kungazange kusho ukuthi angifike ukuthi ngisho Roma 10:9. Kodwa emva kokudlula ekuvumeni izono, ngathi uma ngihlaselwa, ngoba ngihlasela kakhulu yimpi yomkhathi, ngoba khona ilanga engathi ngaphupha bengifoshela bangifaka emobeni, bantu bese bangithatha ngeveni bangilayisha, baze basho bathi wena sizokubulala ngoba awufuni ukuphuma kuleli vangelo osungene kulona manje. Basho bathi nami lona nje bamthimana naye. Bangingenisa endlini, bangivalela endlini lapho yayinamagazi phansi. Bathi sizovela nawe sikuphuze leli gazi ukuze ukwazi ukuphuma ngento osungene kuyona. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu wathi hayi asibali simfuze ama-mushrooms. Ngaphaphama kusasho njalo. Shuthi ngesikhathi sinami lo ngizingela ngoba ngiyazingela impela, ngizingela kakhulu. Kodwa emva kokuthi nje sengivuma izono kwafuthi ngisho abaseRoma 10:9 khona ephushe. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kusukela lapho angiphelanga ababengizingelwa jadeni sibo uJesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi.